Kulungile, wena ofunda le ncwadi, ucabanga ngabantu abangenayo imfundo eningi, abangenayo lobuchwepheshe, abangenayo nekhono elifana nelakho kodwa bathola imali eningi kakhulu kunawe. Kungani? Impendulo ilula, bashintshe indlela abacabanga ngayo ngaphambi kokushintsha impilo yabo. Mhlawumbe lokhu yikona okwenza uhlupheke ukuchuma, akuyona ukuntuleka kwekhono, kodwa ukungazi imithetho efihliwe ebusa impumelelo. Uke wazibuza ukuthi kungani abantu abaningi abahlakaniphile behlupheka ngokwezimali, kanti abanye, ababukeka bevamile, baphumelela? Ngingakukhombisa okwenza umehluko nokuthi ungayishintsha kanjani le ndaba. Ubone abantu abanemiklamo ephakeme, abahlakaniphile kakhulu, kodwa baphila ngokukhathazeka. Okumangalisayo ukuthi abaningi bayazi ukuthi yini okufanele bayenze, baye baboniswa, baye bezwa izikhathi eziningi, kodwa abenzi lutho. Lokhu kuke kwakwenzeka nakuwe. Uyazi ukuthi yini okufanele uyenzile, okumele kushintshe, kodwa uqhubeka wenza amaphutha afanayo. Kungani? Ngoba inkinga ayikho ekuseni kolwazi, kodwa yindlela oyikhomba ngayo izenzo zakho. Lokhu kunombono, umqondo. Umcimbi ingumkhuba womcabango, uhlanganisela wemikhuba eqinile, obusa cishe yonke into oyenzayo. Usebenza ngokuzenzakalelayo futhi, okubi kakhulu, awuqiqi ukuthi ulawulo. Umuntu ufunda, uthole ulwazi, ufunda, kodwa uhlale ezinzwaneni ezifanayo. Khona-ke kuvela ukukhungatheka. Ucabanga, ngiyazi okuningi kungani impilo yami ingashintshi. Kulula, ngoba ulwazi alwanele uma lungazinzisiwe ezingqondweni ezijulile. Ngiye ngabona lokhu izikhathi eziningi. Abaphathi baqeqesha iqembu labo, baqondanisa inqubo. Abasebenzi bavuma, yebo, ngiyakuqonda. Kodwa ngemva kwalokho, abawusebenzisi. Uma ubuza isizathu, bayaphendula, angazi. Kuyiqiniso. Abazi. Ngokweqile, baye baqonda. Kodwa ngokujule, iphethini ayishintshile. Futhi iyona enqophisa isenzo. Ungase ube uqedele iyunivesithi, wenze izifundo eziyinkimbinkimbi, ufunde izincwadi ezinhle, kodwa uma umqondo wakho usalungiselelwe ukushoda, ukwesaba, ukuzibulala, uzohlala ubanjwe yizizwe ezifanayo. Umqondo unamandla kunokunengqondo. Uyizinto zokuzwa, awuyona into yokuhlola. Akudingeki kube nenjongo, kuphela okudingekayo ukuphindaphinda kuze kube yiliqiniso lakho. Lapho ngisesemncane, ngangingehlukile. Ngangingenazimfanelo ezinkulu, imfundo, futhi ngangiguqula imisebenzi. Izimboni, amasiteshi okuthenga ugesi, ukugeza izimoto noma yini. Ngangesikhathi sokuqala, ngangingakholwa ukuthi ngingaba nokuthile okungcono. Kwaze kwaba ilanga, othile wanginika incwadi. Ngawo lowo mzuzu, ngingakuqondi ngokuphelele lokho okwakwenzeka, ngaqala ukuziqeqesha kabusha. Akwenzekanga ngokumangalisa. Kwakuyiphindaphindo. Ngangifunda. Ngangiphinda ngizwe. Ngangiloba. Ngangibuza. Kancane kancane ingqondo yami yaqala ukushintsha. Ngaqala ukubona imali ngendlela ehlukile. Ukucabanga ngokuhlukile. Futhi leyo micabango emisha yashintsha imizwa yami. Imizwa yami yashintsha izimo zami. Izimo zami zashintsha imiphumela yami. Qaphela, imiphumela ayishintshi ngaphambi kwengqondo. Kuyiqiniso ingqondo kuqala. Njalo. Futhi kufanele ngikutshele, ngesizotha, kodwa ngokuqinile, uma uqhubeka uvumela isimo sakho samanje silawule ukucabanga kwakho, isimo sakho sezezimali ngeke sibe ngcono. Ayikho indlela. Uma uvuka nsuku zonke ubone izikweletu, ucabange ngezikweletu, ukhululeke ngezikweletu, ukhulisa umqondo ofanayo. Uqinisa izizwe. Futhi uqagele ukuthi yini ozoqhubeka uyibuka. Okufanayo. Kuyizizwe ezingamakhothama, ubukeza imiphumela, lokhu kubangela imicabango embi. Leyo micabango ithinta imizwa yakho, umuzwa unquma izenzo zakho, futhi izenzo ziveza imiphumela efanayo. Kuyizizwe. Futhi kuphela lapho ushintsha lokho okukhulisa le nqubo. Aziyona izimo ezidingeka ukushintsha. Kuyindlela yakho yokucabanga okumele ishintshe kuqala. Futhi kuvela umbuzo, uyakulungele ukulungisa ingqondo yakho kabusha.
Ngoba lokhu kudinga umzamo, kudinga ukuphindaphinda, kudinga ukwazi, kodwa kungenzeka ngokuphelele. Ngiyakhumbula lapho okokuqala ngithatha iphepha ngaloba, nginenhlanhla kakhulu futhi ngiyabonga manje ngithola $25,000 ngonyaka. Kwakungaba yinto engaqondakali kimi. Ngangithola $4,000 futhi ngikweletha $6,000, kodwa ngakholwa. Hayi ngoba ngikholwa kimi, kodwa ngoba ngikholwa kulowo ongibhasile lokho. Futhi ngakholwa enkambisweni. Uyazi ukuthi yini eyenzeke? Ngaqala ukuzizwa lowo mholo njengoba kwakungathi kuyiqiniso. Ukuziphatha kwami kwaqala ukushintsha. Izinqumo zami zazingafani. Izimo zami zaqala ukubonisa iqiniso elisha, ngaphambi kokuba lelo qiniso libe khona ngokwenyama. Khona-ke, njengokumangalisa, amathuba aqala ukuvela. Kodwa akubanga umangaliso. Kwakuyinto engokoqobo. Kwakuyizinto ezibukhali. Kwakushintsho kwezinga. Umqondo wakho wamanje ungase ukutshele ukuthi imali inzima, ingcolile, awuyifuni, awusoze waphumela ezikweletini. Kodwa kuthiwani uma konke lokhu kuuhlelo oluphindaphindwayo kangangokuba selizenzakalelayo? Kuthiwani uma ungafaka uhlelo olusha oluthi ngikwazi ukuchuma, nginenani, ngiyakuqinelela ukuphila ngokuchuma? Uyakuqinelela? Ungakwazi. Kodwa kudingeka unqume. Kudingeka ubuze ukuthi yini oyamukelayo njengeliqiniso kuze kube manje. Ngoba uma ungayilungisi kabusha ingqondo yakho, othile uzoqhubeka ebusa impilo yakho. Futhi mhlawumbe lowo muntu uyilungu lakho elidala. Futhi akawazi ukuthi angakuthuthukisa kanjani. Ufuna ukushintsha impilo yakho yezezimali? Ufuna ukukhangisa imali, amathuba, inkululeko? Khona-ke misha, uqaphele, lokhu ngeke kwenzeke nje ngoba ufuna kakhulu. Ukufuna akwanele. Ukucabanga kanye akwanele. Ukuba nombono omuhle ngesikhathi sokushukumiseka akwanele. Lokho okuguqula iqiniso lakho iphindaphindo eqaphile yombono onamandla kuze kube yingxenye yakho. Yilokho kanye engikwenzile. Ngangingenayo imfundo, ngangingenayo isipiliyoni impumelelo, akekho ovula iminyango. Kodwa nginamakhadi ephaketheni elinegama elibhaliwe, nginenhlanhla kakhulu futhi ngiyabonga manje ngithola izigidigidi $, ngonyaka. Futhi ngangilifunda lokhu nsuku zonke. Ngangikukhuluma ngezwi elikhulu. Ngangizizwa kanjalo ngisho noma ngokoqobo kwakungekho iqiniso. Futhi uyazi ukuthi kungani? Ngoba izinto ezingqondweni ezijulile azihlukanisi lokho okuyiqiniso nokucabanga ngomuzwa. Igcina nje lokho okuphindaphindayo ngamandla nangokuphindaphindiwe. Ukuphindaphinda kwakhiqiza umqondo wakho wamanje. Inkolelo ozinayo mayelana nemali namuhla, njengokuthi kunzima ukuthola imali, ucembelelo awuyi ezulwini, imali ingcolile, imali ayilethi injabulo, konke kwaphindaphindwa ebuntwaneni bakho, ebusheni bakho, futhi kuqhubeka kukhuthazwa amamedia, umphakathi, ngisho nabantu abaseduze. Futhi uma kwakuyiphindaphindo eyakha lenqubo, yiphindaphindo engenza lokhu. Ngiyakhumbula ngokucacile lokho engikwenzile lapho ngiqala ukushintsha ingqondo yami. Ngangine record player ephathekayo. Zalezo ezindala ezincane ezinezirekhodi ze-vinyl. Futhi ngangizilalele izikhathi eziningi izigaba zokuqopha. Ngangizilalela izikhathi eziningi, ngangazi yona yonke igama ngekhanda. Ngokoqobo izikhathi ezinkulungwane. Akukho ukuqopha. Kodwa ngoba lokho kwakungiqeqesha. Ngaphandle kokukwazi, ngangifaka iqiniso elisha ezingqondweni zami ezijulile. Futhi lapho umangaliso waqala. Abantu bacabanga ukuthi badinga uhlelo lweshishini, imali yokuqala, ukwazi umuntu omunye. Kodwa iqiniso liwukuthi akukho lutho olusebenza uma usalungiselele umqondo omdala. Ungase uqale ibhizinisi. Kodwa uma ingqondo yakho isalungiselelwe ukushoda, uyazi ukuthi yini ezokwenzeka. Uzothola indlela yokuqeda konke. Uzothola abantu abangafanele, uzothatha izinqumo ngokwesaba, uzizibulale ngaphandle kokukwazi. Khona-ke uzothi, akuphumelelanga.
kodwa akulona izwe elingaphumelelanga. Kuyinto yesofthiwe yangaphakathi eqhubeka isebenza ngaphandle kokubuyekezwa. Ukuphindaphinda kuyisihluthulelo. Futhi kudingeka kuhambisane nezithako ezimbili, ukucaceka kanye nomuzwa. Kudingeka wazi kahle ukuthi yini oyifunayo ngemininingwane, futhi kudingeka uzivumele ukuzizwa kanjalo. Ukuzizwa sengathi kuyiqiniso. Kuzwa ukuthuthumela kwalokho. Futhi into esiyibonile sayenza isayensi, ubuchopho bomuntu, lapho bushukunyiswa ngemifanekiso yengqondo ephindaphindwayo, luqala ukwakha uxhumano olusha lwezinzwa. Kufana nokuthi luqamba indlela entsha ebuchophweni bakho. Lezo ndlela, ngokuhamba kwesikhathi, ziyoba yizinto ezenzakalelayo. Lokhu kusho ukuthi lokho okwakunzima ngaphambili kuya kuba ngokwemvelo. Uyeka ukuzama ukukholwa futhi uqala ukusebenza ngokuqiniseka. Uma lokho kwenzeka, imali iyeka ukuba yinto oyilandelayo. Iqala ukuba yinto ezikhangayo. Kodwa kuvela ukuphikisa okuvamile. Ngiye ngazama ukwenza izitatimende. Ngiye ngaloba imigomo. Ngiye ngafunda izincwadi. Akukho lutho oluye lashintsha. Kuqinisile akushintshile. Ngoba akwanele ukwenza kanye. Noma kabili. Noma ngesonto. Uye wazama yini ukuhlanza amazinyo kanye ngenyanga futhi ulinde ukuba ahlanzeke isikhathi sonke? Kulungile. Ubuchopho bakho, ingqondo yakho, futhi kudingeka ukuhlanzeka kwengqondo yonke imihla. Kufanele ukhulise ingqondo yakho yonke imihla ngalokho ofuna ukuphila ngakho. Kufanele uphinde. Kufanele uzibone lapho. Kufanele uzizwe kanjalo. Futhi kufanele ukwenze lokho ngisho nalapho konke okuzungezile kusasho okuhlukile. Ngoba lokho okubusa lokho okukhangisayo akuyona into ekuzungezile. Kuyinto ekuhlala kini. Kukhona abantu abafunda isiyathemendi ekuseni bese bachitha usuku lonke bekhala. Ucabanga ukuthi yini ezobusa isiyathemendi noma ukukhala? Ungazikhohlisi, iphethini yakho ebusayo iwona owina. Ngakho-ke, yini okufanele uyenzile? Thatha iphepha manje. Bhala ngesikhathi samanje, nginenhlanhla kakhulu futhi ngiyabonga manje gcwalisa ngenani ofuna ukulithola. Noma indlela yokuphila ofuna ukuyiphila. Bhala ngokucacile. Ngokuzizwa. Futhi funda leli phepha okungenani izikhathi ezintathu ngosuku. Ekuseni lapho uvukile. Emini. Ngaphambi kokulala. Gcina lokhu nawe. Gcina ephaketheni. Funda uma uhamba. Funda ngaphambi kokungena emihlanganweni. Funda uma uzwa ukwesaba. Funda lapho uzizwa uthanda. Uzoqaphela kancane kancane into ethile iqala ukushintsha. Amathuba azobonakala ecacile. Imibono izoba khona. Abantu abaqondiwe bazosondela. Akulona ithuba. Kulingana. Uzoba nezinto ozenzayo ngalokho okufunayo. Uma lokho kwenzeka, umngani wami, imali ayinawo ukukhetha. Iqala ukugijimela. Uke wabona kangaki ukhumbula ukuthatha isinqumo esibalulekile ngokwesaba? Kangaki uziqonde ucabanga, kuthekani uma kungaphumeleli, kuthekani uma ngilahlekelwa konke, kuthekani uma ngizisola? Lokhu kwesaba, okuthule futhi okuqhubekayo, yilokho okuthiba abantu abaningi ekuqinisweni abakuzondayo, kodwa sebekujwayele. Futhi uyazi ukuthi yini eyamangalisa kakhulu. Ukwesaba, cishe njalo, akuyona into yokwehluleka. Kuyinto engalindelekile. Kuyinto yokushiya indawo yokuphumula. Kuyinto yokushiya umsebenzi ongajaneliseki, kodwa ukhomba imali. Kuyinto yokushiya cishe kuze kube mhlawumbe. Kodwa ake ngikutshele into, uma ungadali indawo entsha ayinawo lapho ingangena khona. Ungase uthi ufuna imali eningi, umsebenzi omusha, inkululeko yezezimali, kodwa uma unamathele into ongethandi, ngokwesaba lokho okungenzeka, isizwe ngeke likunikeze okwenye. Hayi ngoba liwubunzima, kodwa ngoba awukabonisanga ukuthi usukulungile. Usashukumisa ukushoda. Usathumela isaziso sokuthi uthanda ukuqiniseka kunokungavamile. Ngiye ngaphila lokhu. Angikhulumi ngokusekelwe esiqinisweni.
Ngiyakhumbula sengathi kwakuyizolo lapho ngangifundisa umthetho wokukhangisa emhlanganweni. Ngathi uma unethile ongethandi susa lokho. Yenza indawo yalokho ofunayo. Futhi ngangikukholwa ngokujulile lokho. Kodwa ngalolo suku olufanayo ngafika ekhaya futhi wonke amakamethi akhishini ayeyimpi. Lawo makamethi amadala. Futhi ngibuza, kwenzekani lapha? Bathi kimi, uthe ukudala indawo entsha. Sasingethandi lawo makamethi, ngakho sasilahla. Futhi ngabuka ngacabanga, baqonde isifundo kangcono kunabantu abaningi abadala. Yilokho okusebenza. Ukwenzeka kuyabubula isikhala. Uma unokuqina kokuvula indawo okuthile okusha kuzogcwalisa le ndawo. Kodwa uma uqhubeka ugcina lokho okungasebenzi kuwe, umsebenzi, ubuhlobo, indawo, ngisho nezinto ozizondayo, uthumela umyalezo ocacile, angikulungele okuthile okungcono. Futhi qaphela, angithi ukuthi kufanele ulahle konke ngendlela engaqondakali. Kodwa ngithi, ngezinye izikhathi, indlela kuphela yokuthola ukuthi yini engokwenyama engenzeka iyilokho kuphela ulahla lokho okungakunikezanga. Ngoba lapho ubanjiwe into ekukhathazayo, amandla akho abanjwe. Ingqondo yakho ibanjiwe izizwe zokuphila. Futhi akekho owakha ingcebo esimweni sokuphila. Ingcebo idinga isikhala sengqondo, semizwa nasemzimbeni. Kufanele ube lula, uxhumekile, ushushuluza ukwandisa. Uyazi umuntu othi, ngizonda umsebenzi wami, kodwa okungenani nginayo imali eqinile. Lowo muntu mhlawumbe ulinde iphetha leliviki, ulinde usuku lweholide, ulinde ukhokhelo. Futhi akazi ukuthi ukuvikelekile okutholakala kangaka yiyona ejele enye. Ngoba ayivumi imibono emisha ukungena, imizila emisha kuvela. Ukwesaba okungalindelekile kunamandla kakhulu, ukuthi uthanda ubuhlungu obuqondwayo kunethuba lokujabula okusha. Manje, bheka lokhu, kunokucwaninga okuveza ukuthi, lapho sibanjwe yizindawo noma ubuhlobo obusiphazamisa njalo, amazinga ethu e-cortisol ahlala aphakeme. Futhi i-cortisol, ihormone yokucindezeleka, ngokoqobo iyavimba ubuhlakani bethu, ikhono lethu lokuthatha izinqumo, futhi ithinta impilo yethu yomzimba. Lokhu kusho ukuthi, ukuhlala lapho ungafuni khona kukubulala ngokuhamba kwesikhathi, ngokomzwelo, ngokwengqondo nangokomzimba. Futhi kukuvimbela ukuba uthole imali. Ngoba imali iyi-flow. Futhi lapho kungekho ukulula, akukho flow. Zingaki izimibono ezinhle obuye wazithola futhi wazishiya zifa ngoba ubenamathele kakhulu ekuphishekeleni impilo. Zingaki amathuba asebenzise ekuhlaleni kwakho, futhi awubona ngoba ube uthanda ukukhothama, uzama kuphela ukufika ekupheleni kwenyanga. Kufanele udale indawo. Futhi ngezinye izikhathi, ukwakha indawo kusho ukuthi cha. Ukuthi cha emsebenzini ongakumeli. Ukuthi cha kubudlelwane obusele bungaxhunyiwe. Ukuthi cha emikhwenyeni yakho eyokugcina wena uncane. Futhi yebo, lokhu kunokwesaba. Kodwa ukwesaba yiyona iminyango. Futhi lokho okuhlala ngaphesheya kwalo yilokho kanye okufunayo. Akudingeki ubona yonke indlela. Kuphela okudingekayo ukwenza isinyathelo sokuqala ngokucacile. Futhi themba ukuthi, ngokushiya lokho okuncane, uzothumela isizwe, ngiyakulungele lokho okukhulu. Uke wazibuza ukuthi kungani abanye abantu, lapho belahlekelwa konke, bakwazi ukuzenzela kabusha futhi baphilele ngaphambili. Ngoba babeyimpikiswano yokudala indawo. Futhi kule ndawo, bazixhuma nalokho okwakubalulekile. Bayeka ukuphila futhi baqala ukuphila. Ungalindi impilo ikuphoqe. Ungakhetha. Ungenza lokhu manje. Ungabuka okuzungezile ubuze, yini lapha engisameli? Futhi lapho uthola impendulo, ube nokuqina. Ukuqina kokukhulula. Ukuqina kokuthemba. Ukuqina kokuvumela okusha ukuba kufike. Khumbula, imali, imibono, izixhumanisi, ukuchuma konke lokhu sekuvele kukhona. Konke kukhona. Kodwa uzokuthola kuphela lapho indawo yokungena ikhona. Futhi le ndawo iqala ngaphakathi kwakho. Wena yiyona amandla. Konke okukubonayo, konke okukuhlonzayo, konke okukhona, yiyona amandla aphelele emazingeni ahlukene okushukumisa.
kuhlanganise nemali. Imali, nakuba ibukeka iyinto engokoqobo, ebonakalayo, eqinile ngokuyinhloko, iyindlela yamandla. Futhi lawo mandla aphendula izinga ozilithumelayo. Kungakho abantu abaningi bezama ukukhangisa ingcebo, bezama ukufunda okwengeziwe, bezama ukufuna inkululeko yezezimali, kodwa abaphumeleli. Ngoba baqhubeka behlala beshoda, besaba, bekhishwa. Baqhubeka behlala emazingeni aphansi, ngenkathi ukuchuma kuhlala ezingeni eliphezulu. Manje cabanga nami, uma konke kuyamandla, uma nawe uyamandla, uma imali iyamandla ngakho-ke, kungani ayiqhubeki ikugeleza kuwe? Ngoba usalungele endaweni engalungile. Kufana nokuzama ukuzwa umculo we-Radio FM, usilungiselele ku-M, akunandaba ukuthi ufisa kangakanani, umemeza kangakanani, uzame kangakanani awusoze wezwa lokho okufunayo, uma ungekho ezingeni elifanele. U-Einstein wayesho, hlanganisa izinga leqiniso ofuna ngalo nezinga lokuba khona kwakho. Futhi akunakwenzeka ukuthi leli qiniso lingaveli. Lokhu akuyona ifilosofi. Kuyinto yomzimba. Kuyimithetho. Futhi iningi labantu aliqapheli ukuthi liphila nsuku zonke ezingeni lokwesaba, ukukhathazeka, ukukhungatheka. Bavuka bebandezeleka, bachitha usuku bonke becinekile, balala bekhungathekile futhi basaqiniseka ukuthi kungani imali ingafiki. Imali ayisoze ihlale isikhathi eside ezingeni elinjalo. Ungase ivele, kodwa izoshoda. Ngoba insimu yokuqaphela ayilungile. Uke wazizwa ukuthi lapho ukhona, lapho ujabule, uthule, ukhululekile konke kubonakala kugeleza. Amakhasimende avele, ukuthengisa kwenzeka, ubuhlakani buqhuma, abantu bakuqaphela, bakucinga. Futhi, ngakolunye uhlangothi, lapho uthukuthele, uxhumekile, uzizwa uncane kubonakala konke kuvala. Lokhu akuyona into eyenzeka ngengozi. Kuyilingana. Ngiye ngafunda lokhu ngendlela elula, kodwa enamandla. Ngesinye isikhathi, ngangise-flight, ngaphezu kwamahora angama-25 uhambo. Ngaleso sikhathi, ngangidlala ngekhalikilatheli. Ukubala, ukwahlukanisa, ukulingisa inzuzo. Ngangingaqondi, ngaleso sikhathi, kodwa ngangilungisa izinto ezingqondweni zami ezijulile kabusha. Ngangifundisa ingqondo yami ukubona izinombolo ngendlela ehlukile. Kwakuyilezi zinkambo lapho ngaloba khona okokuqala, yini ehlukaniselana ohola u-1 million nohola 0? Impendulo yafika ngokuqondile, ukuqonda. Oholayo ingcebo ucabanga, uzizwa futhi enze ngendlela ehlukile. Kungakho, phakathi neminyaka, ngibonile iphethini emangalisayo, abantu abacebile ngempela abanalo umthombo owodwa wemali. Banenombolo eningi. Hayi ngoba banegugu, kodwa ngoba baqonda umdlalo wokushukumisa. Bayazi ukuthi isizwe siphendula ukwandiswa. Futhi uma ngabe baningi imijikelo yokuhamba, imali ingahamba. Kufana nokukhiqiza izicathulo ezintsha ukuze amandla angene ngokukhululeka. Akudingeki ube yisibonelo ukwenza lokhu. Kodwa kudingeka uqale ukushintsha indlela ozizwa ngayo mayelana nemali. Uzwa ucala ngokufuna okwengeziwe. Uzwa ukuthi uma uhola okwengeziwe, uza kusuka kubantu obuthandana nabo. Uzwa ukuthi awukufanele. Lawa mizwa, ngisho noma ethule, ikubamba. I-University yaseCambridge ikhiphe ucwaningo olukhulu oluveza ukuthi inhlanhla yezezimali ixhunyaniswe ngokuqondile nesimo somzwelo somuntu. Abantu abazizwa banamandla, bathembekile futhi banenjabulo mayelana nemali banamathuba amaningi okuchuma, kungakhathaliseki ukuthi baqale kuphi. Lokhu kubonisa ukuthi umuzwa yiyona inyathelo lokuqala. Kufanele ushushuluze njengoba usevele unayo. Akukho ukucabanga kuphela, kodwa ukuzizwa. Akukho ukufuna kuphela, kodwa ukukholwa. Isibonelo esinamandla salokhu kwakunguJim Carrey. Ngaphambi kokudumisa, wayebhala imali yediki yakhe $10 million. Wayigcina ephaketheni. Wayibona nsuku zonke. Wayizwa. Wayekholwa. Eminyakeni eminingi kamuva, uthole ngempela lowo mholo ngefilimu. Ungabiza into eyenzeka ngengozi. Ngibiza ukuhlangana. Ushukumise lezo zinto isikhathi eside kangangokuba kwakungeke kukwenzeke ukuthi lokho kubonakale.
Manje qaphela, lokhu akuyona into yokuphila phakathi kwamadlalo. Sawubona, Zindle. Ukuchuma, impilo elikhazimulayo, akuyona into ehlala nje ivela, kuqala ngaphakathi enhliziyweni yakho. Kufana nokulima, uhlwanyela imbewu yokuqonda, ukholo, nokuthula, bese ulindela ukuvuna. Ucabanga ngemali njani? Ingabe uyayibona njengomfula ophuthumayo, noma njengomfula owomile? Impendulo yakho ibonisa isimo sengqondo sakho, amandla akho. Uma ungajabuli ngalokho okubonayo, ungayichithi imifanekiso, shintsha indlela ocabanga ngayo. Qala ngokuzikhumbuza ngokuthi ukhona, ukhululekile, futhi unesibindi. Phakamisa amandla akho, njengoba ukhulisa igeranium elikhethekile. Khumbula ukuthi wonke umuntu unethuba lokuchuma. Ukuthanda izinto eziphilayo, ukuhlala ezingqondweni ezinhle, kuyindlela eya ebusweni. Ukuthula okuthandekayo kulandisa ngamandla amakhulu. Qala ngokuzithanda. Qala ngokuthanda abanye. Ukuzinikela kungenza imiphumela emangalisa. Cabanga ngezingubo ezinhle, izindlu ezihle, imali eyanele. Akudingeki ukwazi njani, vele uqonde bikuthini. Ukuqonda kwakho kwenza indlela. Ukuqina kwakho kwenza isibindi. Ingabe uyazibuza ukuthi kungani abantu abaningi befuna ukuphatha yonke into? Babezama ukuba nokuphepha, kodwa lokho kuphepha kulondoloza ububi. Kufanele ube nesibindi sokukhululeka. Lokho kuthula kuzokwenza amandla akho akhule njengomuthi omkhulu. Uma ucabanga ngokuchuma, uzokuchuma. Uma ucabanga ngokuntuleka, uzokuntuleka. Kulula kangaka. Lena indlela yemvelo. Yenza isinqumo sokuchuma. Yenza isinqumo sokuthanda impilo. Yenza isinqumo sokuthanda wena. Ungalindeli isikhathi esifanele, yenza isinqumo manje. Ukuthanda wena ngokwakho yindlela eya ekuchumeni nasekuthameni. Ungathi uyabona. Qala ngokuhlanza ingqondo yakho futhi ubeke izingqondo ezinhle. Kuqala ngaphakathi. Ngempela izinto zizoqala ukushintsha uma uqala ukuguqula ingqondo yakho. Ukuzinikela kungenza imiphumela emangalisa. Leli gama ngizama libonisa ukungabaza. Uma uqonde, uzokwenza ngaphandle kokungabaza. Ukuchuma akuyona imali kuphela, kodwa impilo ephilile, uthando, nokuthula. Uma uhlala ucabanga ngezinto ezimbi, uzokwenza izinto ezimbi. Uma uhlala ucabanga ngezinto ezinhle, uzokwenza izinto ezinhle. Khumbula, ukholo luyindlela. Ukuzinikela kuyindlela. Impilo iyahambisana nokholo, ukukholwa kwakho. Ingabe uyazi ukuthi iyiphi into ehlukanisa abantu abachumayo kwabantu abangachumi? Isinqumo. Yenza isinqumo. Manje. Sebenzisa amandla akho. Ukuthula okuthandekayo kulandisa ngamandla amakhulu. Ukuchuma kuzokwenzeka. Sawubona futhi.